Bingelela bafethu, okhulumayo uMpumelelo uSibindi waMseleko. Bafethu nginenkinga lana, kune case engayivulayo. Ngivulela amaphoyisa aseMhlali. Ngikhuluma nani bafethu, i-case yami ngayivula last year ngo-October. Kuzokuba imanje ihleli allocateelwa umsesho omusha. Ihleli ngithola ama message ukuthi hayi no manje seyiphethe usibanibani. Nabo lawo baseshi bangifonela angazi ukuthi iyaye iphelele mase kufanele baqhubeke nalo icala. Kodwa uyayothole vele sewuthola imessage nje ukuthi seyiphethe umuntu. Kokugcina ngithola ngayithola i-call iphuma komunye umseshi ehleli nomphathi stage ehleli nomunye ubaba wayekhona ngesikhathi ngingenelwe endlini. Abantu abafika kumina bafika bethi bamaphoyisa i-operation le abazoyenza i-authorized e-province. So ngase mina ngithatha ke inyathelo zokuthi ngihambe ngiyovula i-case eDurban Central ngoba ngeke ngisafika vele eMhlali ngiyovula i-case ikhona. Yase isuswe eDurban Central iyiswe eMhlali. Mase ifika eMhlali seloke yafika ishintsha abaseshi. Manje nginenkinga yokuthi bafethu ngicela usizo mayelana nendaba yaseMhlali. Amaphoyisa khona angazi ukuthi kwenzakalani but angiyitholi justice khona ngoba nezinto ababengi-accusela zona izinto engingahlangene nazo futhi. Awukwazi ukuthi ungafike uzoqala umuntu onganacala ongakaze avulelwe futhi icala. So ngiyacela ukuthi ningenelele bafethu silwisane nalesimo lesi. Kulabo abangakwazi ukuthi bakhona ukungisiza kusona lesimo lesi, ngiyacela ukuthi bafethu nisukume ningilekelele. Abanye ngingakhuluma nani emeceleni bafethu ukuthi khona usize niza nalo. Ngiyacela nje shame ngabe ngisize kakhulu bafethu mengase ngikwazi ukuthi na nginqobe le mpilo engibhekene nayo engayazi ukuthi yindaba sengibhekene nayo seyifike la ifike khona ngoba angazi noma movula icala oluvulela amaphoyisa awusebenzi nomthetho lapho ngoba phela icala engalivulayo ngangilivulela amaphoyisa ayethe amaphoyisa efika kumina endlini.